Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithemba ngithanda isithembu. We guys azingiphinda into eyodwa sengifana nale ya cassette. I-cassette masifile ilobi ingasadlali kahle silobi phinda leyo ndawo sekumele ukuthi uyilungise uyikhiphe mabawazeni. Nento futhi engisho mina ingididile. Yabo makuzokuthi lezi ngane zikaMpumelelo zakaMseleku abazukulu bakaMayeni ngoba uMayeni uma Mpumelelo kwesibakhiphe abanye omama. Ngiyathatha la ivideo ngithi nangu-ke ugogo wey'ngane ney'ngane abazukulu sasifisile ukubabona ifoto shoot bendawonye. Asazi noma banazo isithombe noma banazo. Nangu ubaba uMseleku-ke social media page yomndeni engicabanga ukuthi yomndeni kodwa isegameni lababa uMseleku because uposta umndeni wakhe. Ubaba uMseleku njengoba simazi sesimbuke ka-7 ku-TV usho ukuthi kuno season 1 usuno season 7 wavela kumzukulu lo wokuqala kaMpumelelo Sawawa wachaza ukuthi ngisho igama lakhe lifana nelikagogo wakhe bahlanganisa kanjalo igama lengane. Siyazi ukuthi uyamthanda Thandi umzukulu. Seyafika umzukulu wesibili. Umzukulu wesibili uthola intombazane-ke enye manje okuyi-girlfriend kaMpumelelo. Benze njani-ke labo mama ababuka le TV show uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu? Ngezinto ezenzeke kuleya TV show yey'ngane balwa nale ngane umzukulu kaMseleku. Uma uMseleku efaka lo mzukulu wesibili okubhebisi ngabakho uthola iy'nkulumo ezakhayo ukuthi hawu umkhulu onjani okanjani because uhlukanisa iy'ngane. Mina ngithi hawu shuthi laba abakusho lokho baqale babuka izingane zesithembu uthando nesithembu babuka umzukulu lo wokuqala ukhona ngisho laphaya kuthando nesithembu igama lakhe likhona makuveza ukuthi uthando nesithembu ama-cast member obani indlela abahlale kahle naye. Wangamfihla futhi samazi semncane kodwa-ke esemncane ngezithombe kwakuwukuthi zivela kuma-gossip pages kwaze kwaba usezovela ku-TV sasiyazi ukuthi nangempela umzukulu kaMayeni. Awuyilaleke lento engiyikhulumayo uzenzise-ke manje uvele ukhethe ungizwe noma uthi awungizwe. Uma kuvela le ngane enye-ke kulobo ukugcizelela ukuthi yona ifana noma wayo. Yabo lokhu ukugcizelela akusikhona ukuthi ingoba ifana noma wayo kuhambisana nomoya othile okulabo anti. Ukubona anti emndenini laba abazitshwa yingane mhlawumbe makunemicimbi because bakhuluma kakhulu because baney'nhliziyo ey'ngaqondakali kunaleyo vibe kwi-comment section ye-page la kaMseleku uma kupostwa usingabakho because usingabakho uyingane ka-3. Uma sekutholakala-ke kulama-gossip pages amanye sebebuzana bodwa-ke labo anti abanale vibe yalabo anti abacashelwe emcimbini bathi phela uTirelo wenza 1 2 3 okusho ukuthi bayayazi into abayenzayo. Ngoba ngeke ufundiswe oFix SA ukuthi ingane mayifika incane ifika ibe bomvu. Kodwa kwaziwa ukuthi ayizukuba bomvu izoshintsha ibe nebala elimnyama. Kube u3 months ishintsha. Ibe nonyaka ishintsha. Ibe na5 ishintsha. Masina 10 sekuthiwa ifana noAntu Banqo. Manje lama comment siyawa understanda because awafiki nokuthi baze bakhula abazukulu wakhula umzukulu kule ngane kuphela. Mase sibafaka ndawonye bonke abazukulu kuhlalwe kwi-body weight. Asibanga manje sonke asiyange eLabour Ward siyosiza kodwa siyazi ukuthi iy'ngane ziyafika ngelanga elilodwa kodwa kushiwo ukuthi zingalingani. And khona-ke nje kuyabhora ukuthi uzochazela umuntu ona-30 leyo nto nona-40 ngo-2024 uyabo. Mase kuthi lona ogcizelela ukuthi ingane ifana noma wayo uzomthola kule comment ye-body weight yengane usuyawubona umqondo wakho ukuthi kahle kahle wena ulapha. Manje sesithena cleanse
lento engaphakathi, because once yakufikela leya nto yokuthi le i-wrong, uzonqaba ungene egruphini ebhulisha iy'ngane, uzonqaba. But-ke uma une-chaos, i-chaos ifuna enye i-chaos ukuze kube mnandi. Yingakho-ke lapha kwi-page lakaMseleku makuvela uBaby Singabakho sekunento yokuthi kuyakhethwa abana-choice in. Kanti thina sikuzwile ngisho kuthandwa nesimbo namakhosikazi abakuMseleku. Uma umlalelile uMangabe noMacele bayikhulumile indaba ukuthi ngisho kubazukulu uthanda laba kakhulu. Manje why wena ucomplain uma kufaka uBaby Singabakho? Thina sibe sazi singama-viewers ukuthi abazukulu abaney'thombe ey'nciphile laphaya yibaphi kuphela. Laba abanye siyabona ukuthi umkhulu bagonile akunankinga. Wena because unenkinga yakho ufuna ukuhlukanisa. Siyamthatha uMayeni ugogo wengane simfaka ney'ngane zonke. Ngoba thina sikwazi ukubuka iy'ngane esiy'hlukanisa, hhayi ngiyala. Ubuka iy'ngane uy'hlukanise, ubuka iy'ngane uy'qhathanise. Kanti nini bangakanani? Phela mina ngikholwa ukuthi o-anti bethu labo anti labo abanye nani enihlebela iy'ngane zethu, iy'ngane zenu nimtshele nithi nimbheke u-anti ubani. Yibona laba baku-social media. Hey! Phela siyazazi lezo zinto. Kunalabo anti abayinkinga. Angeke nihlala emadorobheni, nihlala kuphi. Njengoba usuney'ngane, uma uya emakhaya kukhona u-anti enimazi ukuthi ngoba inhliziyo yakhe ayikho right, uthi-ke ey'nganeni zakho noma kubazukulu bakho, njalo uma senilapha emcimbini nimbheke u-anti ubani. Yazi ukuthi ukusholani lokho ey'nganeni awumthembi. Yabona-ke lento eyenzeka lapha kwi-comment section ye-page lakaMseleku, ma kufakwa isithombe saBaby Singabakho, isinikeza leya vibe yalabo anti esibabalekela emcimbini. Nakhona sazi ukuthi sinani phela umuntu omdala usuke ebukile ukuthi hey akanayo inhliziyo e-right noma singabacabangi. Nami-ke ngibuka lokho lapha ku-comment section ukuthi kuyadlalwa-ke cha ngazo ngempela ngoba phela ingane. Mina ngibuza ukuthi kubangwani nengane. Omunye azathi phela asiboni kahle, why ubukisisa yonke leyo nto enganeni engakakhulumi ngisho ukukhuluma, like uyibuka ngoba ufuna ukusiza. Sengiyasho-ke kusho mina, yabo, and mina ngifisa ngathi ungangibhalela i-comment ukuze ngizokuphendula kuleyo nto leyo. Le ngisho ukuthi lokhu ukuthi ifana nonina yonke into ngqo, hhayi ngoba kufaniswa khona umoya lo abeze ngawo. Manje siyavika-ke thina ngoba uma usi-invite kwinto ebhedayo isuke ibheda. Sengiyakuchazela futhi le video yaMayeni nabazukulu bakhe bobathathu ngiyenze ngamabomu, kodwa ukuthi i-photoshoot yayiceliwe sayicela kusizini wani, sesizwile ukuthi hayi bona ngimpumelele egile imihlola. Kwasho ukuthi iy'thombe asiy'thuli ngoba le social media-ke nama-app akhona ayakwazi ukuthi uhlanganise iy'thombe. Ngayihlanganisa and uma uyilandela leya video iy'thombe zihlanganisiwe. Ngithatha uMayeni, ngathatha abazukulu abawu-3 ngabafaka ndawonye kanye nogogo wabo. Kodwa wakhona ubona isidingo sokuthi laba bafana noMayeni ngqo. Angithi usenzani? Useyahlukanisa. Nale nto ukuthi-ke uMseleku mayephosta uSingabakho, mhlampe bekufuneka kube ngathi abayiboni le ngane, or uma hhayi abamthandisisi kahle uzwakale kamnandi. Umsangano lowo. Umsangano. Yazi ukuthi umsangano lowo kusho mina. And ngithe ngiyaphuma ekukholweni ukuze ngikwazi ukuthi nginiphendule. Ngiyaphuma nje ku-Sunday school. Umsangano. Phela sinabo obhuti. Mhlampe kobhuti esinabo akubona bonke abagcina bekwazi ukushada noma bey'ngane. Kodwa iy'ngane zamukelwa ngey'nhliziyo ezimhlophe ngoba kukubo. Yezo.
Manje ngeke sifukela ku-social media sesifunda into entsha because kune-beef eyenzeka kumantombazane ey'nganeni ezaxatshaniswa yi-boyfriend ukwazi kwenzakalani, kusilwe ney'ngane zabo. Leyo bebeyibanga bona bayayazi. Neyenze mhlampe babukana ngendlela ethile bajajane bayayazi. Iy'ngane lezi azenzanga lutho. And iy'ngane la siyifaka khona siyifaka ngoba siyifaka kugogo wazo nakumkhulu wazo. But wena why unamehlo a-selective? Wenze sengathi manje kunangale ngane kuphela. Kade zonke iy'ngane bayinakile. Ngisho kuthanda nesithembu washo uMangwabi wathi kuyabonakala ukuthi kubazukulu bakhe. Ekhuluma ngobani? Ngo-husband wakhe. Kuyabonakala ukuthi abazukulu bakhe akabagonile yilaba bakaMpumelelo. Manje ukuthi wena siphikise ngisho uma ngabe abahlali noba kuMseleko because kuney'ndaba esizazi nge-TV show. Siye lapha kuMseleko sithi-ke ngempela sifake izwi lenkosi esiqamba amanga. Kade simbonile uMseleko vela nomhluphekazi sonke lesi sikhathi. Ngisho ingane encane huyo wayiveza kade thoma wengane angazi ukuyiveza. Sesizoqamba amanga senzela ukuthi ujabule ngoba hayi asilwi nabo silandela i-TV show. Shothi leyo ndawo yakushiya-ke. Njengoba silandela i-TV show sihlaziya izinto ezenzeka khona ziyasikhulumisa kodwa silwi nabo. Nesiyibuzayo futhi sisuke yidingisi zisuke zibiza imibuzo. Kusuke kunama-question marks mase sibuza imibuzo. Kodwa ngiyakutshela-ke yenze sengathi uyangizwa noma ungangizwa. Lokho ukuthi uBaby Singabakho ufana noTirelo hhayi ngoba bemfanisa. Kunento abayishoyo. And le nto ihamba nokukhohlakala kwenhliziyo. Because inhliziyo yakho uma ithe kla ngeke ubone isithombe sengane encane ufuna ukubelesela into eyodwa njalo. Uzobona ukuthi wakhula umntwana, wakhula umfana. Uncoma isithombe samfana nomkhulu. Manje wena enhlizweni yakho oyengqondweni yakho khona lokho kwenzakalayo kuwena. Ufisa sengathi le ngane ngabe ayamukelwa because uma wayo uTirelo. Uyayibona ukuthi usangene? Ingane ingamukelwa kubo because uTirelo wayelwa ku-TV. uTirelo wathi hayi usangene. Guys msali kungibulala nina ngoba le nto ngiyiloko ngiyibuka ingihlekisa ngiphinde ngiyibuke ngithi kanti abantu banjani serious okwangempela singasadlali. Into eyicabangayo leyo uyibuka ukuthi nje kufanele kube into epossible eyenzakalayo. So uMseleko umayibuka uMseleko afihla izithombe zakhe lo Singabakho ngoba uSingabakho ingane yaTirelo. Ileyo phela inkinga. Akusiyo inkinga ukuthi ingane ifane noTirelo. Inkinga ukuthi uMseleko ugona ingane kaTirelo kodwa umzukulu wakhe. Inkinga ukuthi uSingabakho unomkhulu wakhe nomkhulu wakhe uyamphosta. Ufisa ngathi ngabe unempendulo ukuthi usemhlawulile yini waqeda because naze nangivusela ukukhuluma kweyiSunday. Nangivusela ukukhuluma. Cha ngiyayibuka phela. Mina ngiyabukisisa izinto. Angibuke endaweni eyodwa. Nakhona into noma ngithe iyahlekisa ngeke ngifunde nje ngilandele ukuthi kanti manje usuthini. Manje ubufisa nami ngixabane nokuthi uMseleko ugona umzukulu wakhe. Ngimshumayeze kodwa ngimbonile egona umzukulu wakhe futhi before nabanye usazobagona nezinto futhi abazoyilungisa ezinye bazoyilungisa private. Angeke. Cha ngiyakhetha ukuba selective nami kodwa nje kulena angeke ngisukele into esobala ngiyitwiste ngiyenza amanga. Ayi cha ngeke. Dasimbona phela ematafuleni lapha ya nomzukulu wokuqala. Ematafuleni sabona ukuthi hawu ingane bayayibona kanjani hayi sayibamba ngindaba sesizokuthandwa nesithembu. Sekufika umzukulu wesibili sekunenkinga. Inkinga ke bafuna ukujustify ibehavior yabo. Yazi uthi le nto ke sikhombisana le ya vibe yo ande lapho kuthiwa hey
ungathathi uswidi ku-antubani. Hhayi ukuthi uswidi inkinga, inhliziyo. Hhayi singikhuluma nani ngoba ne-understand into engishoyo. Inaleyo vibe-ke leyo nto. Manje usubonile ukuthi angikhulumi ukuthi ngempela izandla zakhe ezamawakhe. Siyayi-understand ukuthi yini le kwenziso lokho ngoba ubona kahle ukuthi ingane iphosta umseleko. Mayiphosta umseleko ufuna ukugcizelela. Because lento le ayihlali kamnandi ukuthi le ngane yamukelekile kubo. Inomkhulu wayo. Uma wayehambisa kubantu bakulo. Leyo ikuthinta kabi. Ngenxa yento ebambe ku-TV show. Ne-TV show ongazi ukuthi iliphi iqiniso likhona kuyo, iliphi iphutha kuyo. Kukhulunywe kuphi, kwavunyelwana, kwakhokhelwana malini. So ufuna ukuthi ufise seyike ehambeke naye yenze leyo nto. Hayi. Noma ngiyithathe serious kodwa hayi ngaleyo ndlela ngoba phela sengibona ngathi awungithathe serious uma uzobona ukuthi angiqhathanisa izingane. Angiyithathi serious nami ngesinye isikhathi kodwa hayi ngaleyo ndlela. Uzolindela ukuthi ngizoqhathanisa izingane. Hawu! Siyazazi ukuthi izingane ngisho zingaba khona egcekeni uma uhambile wena waya edolobheni yenza usho ukuthi ama-chips uma kungahlangani uthenga lawo 1 rand ukuze zinele zonke zifile kanjalo izingane. Ngoba into yengane i-assignment yale minyaka ingaphansi kwakho iyakhuluma sesasala inqubo. Nina inhliziyo ezimbi senifuna ukuyifaka ngisho emizini yabantu. Nathi nifuna sinijoyine. Why u-episode 13, u-episode 12, u-episode 10 unomusangano ngoba ingane le. Ingane ayakakhulumi. Ingane ayikwenzanga lutho. Ulwa nonina wengane, ulwe nengane. Uyazibona ukuthi uzifundisa ukuba umthakathi. And userious kule journey yakho yokuthakatha. Abasiyeke basikhuzelane ngoba uTirelo wathi ukwijeni yokuthakatha uyakuwelcome ukuthakatha enhlizweni yakho. Hawu, nifuna ungenza umshumayeli manje. Ngento esimple kanje. Ingane ishotha lo mseleko ubona kahle ukuthi inomkhulu. Kusakonzima nje wena ukuthi uthi cute. Ubhale lokho enikubhalayo okuncomayo. Ufuna ukuthi kube nama-comment awu-20 ukuthi fana noma siyazi ukuthi uthini. Siyazi ukuthi uthini. Kodwa manje ngesikujoyine ngoba wena unenkinga. Futhi inkinga yakho yimbi usuwugogo nokuba ugogo. Ngoba ngiyazi phela ukuthi laba ababuka izingane zesithembu sisuka nabo ukuthanda nesithembu. Abalandeli bomayeni nomacele abanye baku-age group yabo, abanye badala kunabo. Abanye-ke bancane-ke. Kodwa hayi kakhulu. Because ayekho angikholwa ukuthi i-2K ngaba obsessed ngokwazi isithembu kangako. Ukucabanga kwami. I-2K ngaba obsessed ngokuthi umacele nomayeni baxabana ngani noma ngabe ukucabanga kwami. So laba abalandela omayeni nomacele i-age group yabo ukuze-ke zisho ukuthi ifave yami ubani. Kodwa uma usufika nonya nesithombe sengane ufike nje nodaka bona kahle ukuthi ingane inomkhulu. Wayengasho ukuthi kuhle. Hawu akusakujabulisi. Ngey'ndaba ozazi uhafu zingaphelele. Hawu nazi ngikhulumisa ngesonto kodwa kunalutho. Ngoba phela ngakhetha ukuthi ngizokhuluma lana. Nazi ngikhulumisa kodwa phela siyabona hayi ukuthi asiboni. Hayi-ke mina angisabi-ke mina ngiyasho. Le nto eniyenzayo ifana ngqo nalabo anti enikhuza iy'ngane zenu manje emcimbini emndenini nithini la. Hey u-anti ubani maye kuphinto uze kimi ungayidli noma nginika usweet uwena usuloyo anti. Wena. Hayi mina ngeke kodwa into yenu. Mhlawumbe akukho serious imoni yehaba. Hawu lena ingane engathi njena, lena engathi njena. Kodwa lena enye khuluma ngengane njalo. Gogo.
uzoba ugogo okhohlakele phela. Bona bakhe abazukulu awubakhethi. Phela kuyenzeka khona abanye bazonda ngisho abazukulu babo bebazondela ukuthi mhlampe-ke i-girlfriend yasuke yabanjani. Hhayi nina niney'nhliziyo ezingaqondakali kodwa. Kumele hlale sikhulume. Mina ngeke ngithule-ke mina ngibuka into e-wrong le engikwazi ukuthi ngikhulume ngayo. Yebo, le yangithusa serious. Ngabona nje nomunye umama esetshelwa yi-2K ku-TikTok. Yathi ingane umdala for le nto eyenzayo enganeni. Yazi ukuthi uphetheni? Bekhuluma ngokuthi ingane kungenzeka ukuthi ayikho right, kunjani. Lahamba nayo i-2K. Awucabange-ke. Usumdala, ugogo, udiscipline abazukulu. Wenza into e-wrong ngokuthi ufuna ukuzizwa kamnandi. Le nto-ke ene-chaos dila nayo. Mhlawumbe ngabe ngathi ngiya-understand uma kuyi-chaos yabantu abadala-ke usufuna ukuphawula lokho uthatha isayidi kubantu abadala. Ingane encane ingakhonanga ngalutho ube nale nto oyenzayo nje. Hhayi umsangano wangempela kodwa. Umsangano. Umsangano Nkosi yami. Yabo umsangano yiwo loyo. Nokufunda ukuthakatha yikho lokho okwenzayo. Because manje phela ukuthakatha ngeke kube ukuthi unomuthi owuphethe. Zona lezi zinto ezenzayo ezazi ukuthi zi-wrong, i-bullying. Ihambisana nokuthi unenhliziyo ekuvumelayo ukuthi wenze leyo nto enokuthakatha. Ufuna ukuthi omunye engazizwa kamnandi. Uzube nesizathu esiqinile. Uthi phela asinandaba. Uzoba strong when uyathakatha. Wena. Ngezenzo zakho. Awuphathi umuntu kodwa uyathakatha ngezenzo zakho. Hhayi-ke bye futhi.